Asibingelele egameni kaJesu Kristu waseNazaretha, sibingelele bonke kuyithandani egameni kaJesu Kristu waseNazaretha. Kukhona nje engicela ukudlulisa kuyithandani kulabo asebeganiwe nabaganile. Nalabo abasazoya khona sebethembisene asebevelile emzini yamadoda bashaya indesheni nabo bayangena kule ngxoxo yanamhlanje. Kunalento guys ethi uNkulunkulu uyindoda enokuhlakane obunzulu. uNkulunkulu uma ekwazi ukuhlanganisa abantu ababili abenze babe intenye, athi obhalayo ithambo lamathambo ami, inyama inyama yami. And bheka uNkulunkulu uthi akukuhle uthi indoda ibe yodwa, ngizoyenzela umsizi onjengaye. Ngibuka lento ukuthi uyazi ukuthi mengabe seniganene nihleli ndawonye nishadile, kuba naliyanto ukuthi nihambe nize nicabange ngendlela efanayo. Ngibuka lento ukuthi unkosikazi endlini ukangifonela ecabanga something, noma ubecabanga ukuthi fanele ngiphathe isinkwa mase ngibuya, kani nami isinkwa already sengisicabangile ukuthi ngizosithenga. Uyayibona leyo nto? Mhlambe futhi sicabanga khona into ade ngiyicabanga mina engifuna ukumsherishela yona unkosikazi, kani naye uyicabangile ukuthi yazi bengicabanga lento love. Uyicabanga kanjani into ade ngiyicabanga? Uyayibona lento ngathi sesamawele. And lento hambe isho ukuthi uNkulunkulu emuhle uyasilondoloza, uyasigcina emshadweni yethu. Fanele sigcine sikwazi ukuthi mengabe uNkulunkulu esigcina kanje sishadile sisemzini yethu, sijwayele nalento okuvuleleka yokuxoxa, sixoxe ngezinto ezakhayo, sixoxe ngefuture ukuthi siyibona sikuphi yethi sila sikhona, kodwa sizibona sile la sifuna ukuba khona ngempilo. In 5 years to come, 10 years to come, 20 years to come, noma in 2 years to come. Yiziphi into esifuna ukuthi siyibone sesinazo endlini, sizi-achievile. Ngibuka lento ukuthi mengabe kushadiwe kufanele kube ukuthi niyakwazi ukuthi nivuleleke kukona konke, ningagodlelani nezinto emotionally, spiritually, physically. Nikwazi ukubhalansisa izinto. Nithi lihleli nihlalele nje nixoxe ngakho konke. Mina endlini mengifika actually mengabe ngekho okungizoba busy ngako ngale, kodwa ngifike ngihlale endlini, ngihlale e-sitting room, ngilindele unkosikazi afike, mhlawumbe ngibuka i-TV, alethe okuya ngasesisweni, ngibonga uNkulunkulu, ngidle, bese ngibuka izindaba. Bese kuba ukuthi mhlawumbe mekuzodlala ibhola ngibese ngiyalinda. Mese ngibuka ibhola solibuka nayo unkosikazi. Kakhulukazi mengabe kuthiwa kudlala i-team le yethu yakacwele esiyithandayo, suke sihleli sijabule sonke. Yabona mengabe ngena igoli nonkosikazi, yes yes, hooray. Mengabe selipheli ibhola, mengabe siwinile, thina siyongena ngale ekamereni lethu, ekhosombeni lethu, awu Nkosi uJesu, ziyobuya siyobonga uNkulunkulu, siyo-celebrate ngoba sobabili kuwini sivele i-team yethu. Ngenhlanhla uNkulunkulu wangenzela umusa ukuthi ngithi mengiganwa owesifazane othanda le team ethandwa yimina, so kuba lula. Okunye mengabe mhlambe sishayiwe, i-team yethu ishayiwe, yes, usuke kubuhlungu,
kusuke kubuhlungu. Kodwa into ebamnandi ukuthi sihamba siyoduduzana futhi sobabili siye ekhosombeni lethu siyoduduzana. Nakhona sithi inkosi banathi. I-team yethu isidisappointile. Ngesinye isikhathi sike sividiyo kholane nonkosikazi emini. La mina ngikamlungu nonkosikazi usendlini usebenzela endlini kodwa sividiyo kholane kube mnandi. Sibe sixoxe nangenkonzo yasebusuku yaphakathi nobusuku ukuthi hey nkosikazi hey wamuhla uNkulunkulu. Bese ngivuswa yini ile ngiphaphamisile ebuthongweni. Yabo sibonga uNkulunkulu siyoxoxa sihleke ngithi hey azasho unkosikazi uthi hey nawe myeni wami hey usukhuluma kangaka ilimi usuthandaza kanjena hey ngithi mina yabona ke manje you are judging me ngoba phela bengikumoya. Kodwa simbonga uNkulunkulu ukuthi siyayixoxa lento. Omunye ongasizwa ngathi labantu bakhuluma imikhuba kana sikhuluma imikhuba. Sikhuluma lento ngoba senzela ukuthi ngasonke isikhathi sihleze si-connected. Even nasenyameni sibe connected, emoyeni sibe moya munye, nasenyameni sibe connected. Ukuthi mase ngifika endlini angiqali phansi ngiphampa isitofu. Hayi bafowethu. Akufike isitofu nje sesivutha. Uyazi ngesinye isikhathi ke ngithi ngibeke izikhiya zemoto lapha mhlawumbe usekitchen hawu mina sengifika semgosomela. Sengimbambe ngidlalisa lapha athi hawu love ngisabhizi ngisapheka ithi eyikhohlwa ukupheka. Hey ucwele nanga ucwele. Uyabona nje usekumoya ucwele. So kakhulu kubantu abaganene kungathi ningayijwayela lento yokungagodlelani nokuxoxa yonke into nokuba honest nokuthi mengabe nifunana ukuthi nami ngiyakufuna ungamane uvele udoje kaMlungu maseshila umama ukuthi uyakudinga ekhaya udoje kaMlungu hambe ushaya into ka1 bese ubuyela kaMlungu. Nami ngeke ngenze kanjalo ngifike ngishaya 1 emini ngithi u2 ngiyabuya u2 ntambama. So into enjengalezo zimnandi kuyaphileka emshadweni kumnandi nabasazongena emshadweni siyabamkela. Abangene kumnandi emshadweni nathi si-enjoy imshado yethu. uNkulunkulu anigcine anilondoloze. Mawusho umsebenzi emakhaya. Siyabonga.